Together, growing in faith, changing communities. Mawadiniswe uJesu Kristo. Sangazami namhlanje ngifisa ukuba sibukele mhlambe incwadi kaIsaya isahluko sesihlanu. Sibuke uNkulunkulu emema abantu eba nembizo ecela ukuba bahlanganyele, efisa ukubaxoxela ngesivini sakhe asitshalile. Kunezinto uIsaya asikhombisa zona. Eyokuqala engiyithandayo lithi izwi kaNkulunkulu. uNkulunkulu wabheka umhlabathi onothileyo, wabheka umhlabathi ovundileyo ongasentabeni, wabe eseyawubona lo mhlabathi, wabe eseqoqa amatshe ewasusa kule ndawo ukuze lo mhlabathi ukwazi ukuba yilokhu uNkulunkulu afisa ukuthi isivini sakhe sikhule kusona. Kunezinto ezimbalwa engifisa ukuzibheka kule ndatshana encane uNkulunkulu ayambulayo. Eyokuqala, uNkulunkulu okwazi ukubona ubuhle endaweni egcwele amatshe. Lento ingenza ngibuke ukuthi ngesintu kuthiwa akukho soka lingenasici. Lento ingenza ngibuke uNkulunkulu ekutheni akekho umuntu omubi ngaleyo ndlela. Akekho umuntu o-useless ongakuthi akukho okuhle ayikona empilweni yakhe. Lento ingenza ngibuke ekutheni uNkulunkulu ewabona amatshe akule ndawo, kodwa uyakwazi ukubona adlulele ematsheni abone ubuhle bomhlabathi. Lento ingenza ukuba sibuke imizi imile, imishado ikhona, bese kuyavuka kumina ukuthi siyakwazi yini emndenini wethu ukuthi sincomane ngokuhle omunye akwenzayo. Kukhona uhlobo lwabantu, noma ngathiwa yinhle kanjani into oyenzayo noma oyikhulumayo, komunye umuntu ukuncika ekutheni ishiwo ubani, yenziwo ubani. Ebese uthola ukuthi labantu sebeyahluleka ukubuka into ebalulekile eyenziwe nekhulunyiwe, bese uthola ukuthi sebelwisana nokuthi uvela kubani. Leyo nkonzo iqhamuka ey'ndaweni eziningi. Iqhamuka enkonzweni yokuthi vele sinosibani asihoshelani, vele sinosibani asizwani, vele sinosibani siya-underminana, vele sinosibani saxabana. Ngimbona uNkulunkulu esifundisa into yokuqala yokwamukela okuhle noma kuthiwa kwenziwa isitha sakho, yokuncoma into enhle noma kuthiwa ucasukile. Lento ngiyibuka nasemishadweni yethu, ukuthi ubaba angakwenza okubi mhlampe sicasukelene. Bambalwa abantu abakwazi ukubuya athi sibanibani ngiyaxolisa, asho ngomlomo. Abanye abantu benza ngezenzo bekhombisa ukuzisola nokuxolisa kwabo, kodwa uma ukuthi inhliziyo
inhliziyo yami isahluthukile noma ngibuka okuhle kwenzile, omunye umuntu uyaye athi aha vele lona uyayincengela noma anginendaba nakwenzile, ngifuna aze azoxolisa. Kodwa ngimbona uNkulunkulu esimemela kwinkonzo ebalulekile yokwamukela okuhle okuvela komunye umuntu. Okunye engikubuka ngikuthande, Yesu uNkulunkulu uyawubona umhlabathi ukuthi uvundile unothile, kodwa uyangithusa uma uNkulunkulu esesusa lamatshe kulo mhlabathi, bese ngibuka impilo yethu njengabantu. Kunezinto nezigameko ezizokwenzeka empilweni yethu lapho uNkulunkulu ethi sibanibani, uright, ngiyayithanda into oyiyona, ngiyathanda ozoba yikona, kodwa kunamatshe asempilweni yakho engingawathandi. Lento ingenza ngicabange amandla nobukhulu bukaNkulunkulu. Kwesinye isikhathi siphatheka kabuhlungu uma kukhona abantu abaqhelayo empilweni yethu. Kwesinye isikhathi siphatheka kabuhlungu uma sifika osibanibani besizwana nabo and only to find ukuthi asisazwani noma abasathandi ukuba nathi, hayi ukuthi kwaxatshana. Kwesinye isikhathi abanye baphatheka kabuhlungu me-realize ukuthi ubekwe igroup sebemsusile kule group, bebedla ndawonye abasadli ndawonye, bebenesitokfela abasenaso isitokfela, bebene-lift club abasenayo i-lift club. Yebo kuba buhlungu, kodwa mina ngiyavuka ukuthi awukumvumeli uNkulunkulu abaqhelise abafuna ukuqhela empilweni yakho. Akumdedele nje uNkulunkulu, thana Nkosi enza ngokubona kwakho. Mina bengisafisa babe khona, kodwa wena Nkosi usubona ukuthi abahambe, wena kakade ukhona okwaziyo okuhle okwenzayo. Enye into engiyibuka uNkulunkulu eyenza, naku lo mhlabathi muhle, kodwa kukhona lamatshe. uNkulunkulu ufuna ukutshala isivande sakhe kulamatshe, rather kulo mhlabathi. Ngibuka ikhaya ovela kulona. Yazi khona abanye abantu abakhule emakhaya obaba noma bengashadanga. Ubaba mhlambe waphika wahamba, ubaba mhlambe akabanga ingxenye yempilo yakhe, and so uyayibona lengane ihamba ikhala ifuna ubaba, ikhohlwe ukuthi mhlawumbe ukube lo baba waba khona empilweni yakho, mhlawumbe wawuzodlwengulwa at the age of 3. Kwesinye isikhathi ezinye izinto ezimbi ziyenzeka, kodwa semfundile empilweni ukuthi ngingubani mina ukubuza uNkulunkulu ukuthi kungani Nkosi ukuthi kwenzekile. Thandwa zami, anginawo ama-answer. Uma ngenazi impendulo, pho ngisithathaphi isibindi. So kuyomele uNkulunkulu ngimbuze ukuthi Nkosi uvumeleni ukuthi kwenzeke kumina. Khona izinto engibukayo ukuthi kunezinto uNkulunkulu azoyisusa, kunezinto uNkulunkulu azoyi-exclude ukuze ukwazi wena ukufinyelela esigabeni esithile empilweni. Thandwa zami, uma ngibuka lento uNkulunkulu ayenzayo, muvumele uNkulunkulu akuhlephule, akunikize, akubumbe ukuze ube yilokhu afisa ukuba kube khona.
Enye into engiyibuka ingithinte encwadini ka-Isaya isahluko sesihlanu, uthi uNkulunkulu esekulungisile konke lokhu, ebese esitshala izivande sakhe, ebese eba nama-expectations. Kukhona engikulindile ukubona kuthela izithelo. Lento ingenza ngibuke impilo yami neyami. Bese kuba khona imibuzo ebalulekile. Thandwa zami, ulindeleni empilweni? What are your expectations? Ngiyazibuza ukuthi awukwazi ukuthi uSibanibani has failed me unless ukwazile ukuveza okulindele. Kumele ungitshele ukuthi ubunqasha la ekhaya njengosisi, njengo-anti, njengobaba, njengomalume osizayo, yikuphi ofisa ngikwenze. Ngoba ngangisebenza lapha ngenza okunye, ngasebenza la ngenza okunye. Njengoba sengisebenza la, nawe unama-expectations akho. Kunabazali namhlanje aba-frustrated ngey'ngane zabo. Kodwa mumbuka umama noma ubaba, bese uyabuza ukuthi why you frustrated? Hayi uSibanibani akakwenza ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi. But wamtshela yini ukuthi you expecting ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi. Now imbili lento, ngakutshela yini mntanami? But number 2, have I lived yini impilo ezokhombisa ukuthi nawe usumdala? I expect you ube nje. Thandwa zami, singakhohlisananga nje. Angeke ngiphuze utshwala, ngishintsha abantu, ngilethe omalume nokhazini phambi kwengane yami entombazana, ngi-expect ukuthi misina 18 izophila njenge-Vrit. I can't do that. How I live today determines how my baby will become. Ayikho into ebuhlungu njengengane ekhulayo kuthiwa ubaba wakho loyana isidakwa sendawo, uma wakho loyana hayi uhambe maharahasheni. Kunezinto ezikhula njengomuntu omdala. You set your own standards. You put your own expectations so that nawe ungabi in disappointment first uwena uqobo lwakho. Khona ivideo viral, I'm not sure whether it's viral or not, but kune video ingane encane eyisidudla nje. Anosenike nayibona. Endiyakhuluma lengane encane, anginendaba mina noma ngathi ngisidudla vele ngikhuphele, angina ngiyakubuka shembi mina. Waze bakuhlomekisa umncane. She's young at the moment. Yes, maybe kanendaba. But at the age of 16, 17, she will worry about her weight. When zonke ingane esikoleni zithi she will worry about it. And so kunento eyingozi esiyenzayo yokukhohlisana. Sithi hayi wena owasiyenzeni lento. Khona umdlalo odlalwa abantu, afika afaka isandla ebhokisini, alimala, smile yedwa, uselimele uxaze igazi, bese uyasifihla isandla, athi ayifaka mnganami kumnandi. Nomunye futhi afaka isandla alimala, athi ayifaka mnganami kumnandi. Khona lo mdlalo odlalwa abantu othi angifuni ukulimala ngedwa. Khona umdlalo odlalwa abantu othi if I have failed, why should you be successful? What are your expectations? At the end of usuku, when usulala ebusuku, uyawubuza nombuzo ukuthi inkosi namhlanje ngiyenzeni? Was it a productive day or not? Yini engikwazile ukuyenza namhlanje? Ezingivuka ekuseni, yini engifisa ukuyi-achieve? Yini engifisa ukuyenza? And so ngibuka uNkulunkulu esekwenze konke.
There is an expectation ukuthi isivini kumele siproduce, kumele sithele izithelo. Khona amazwi ashiwo uNkulunkulu abuhlungu athi kuphi ebekumele ukuba ngikwenze engakwenzanga. Buhlungu lawo mazwi mevela kumzali athi mntanami kuphi okumele ngikwenzele kona engakwenzanga. Have you ever reached a stage njengomzali, obviously ngikhuluma ngomzali oqotho, where you sacrifice izinto ozithandayo for the sake of umntana wakho? When you say ngisasingle ngangigudla intaba ngihambe Friday ngibuye Sunday, but I can no longer do that. Angikwazi ukulala ngaphandle ingane yami ingekho. Angikwazi ukuhamba ngiyogruva ingane yami ingekho. Definitely angikwazi ukuthatha ingane yami iyongibona ngiphakamisa ibhodlela. I had a brother uThamsani, uButhami waze washona wayibhema ephuza, waze washona engakaze athathe ugwayi awulayithe phambi komama, engakaze athathe utshwala aphuze phambi kwabo. And every time simbuza, he always said to us, angikwazi ukwenza into engabahloniphi abazali babo. Married man with wife and kids. Kuninkonzo yokuyihlonipha. Expectations have to do with accountability. Accountability has to do with respect. Kunezinto njengobaba, njengomama engingakwazi to put my family through it. Angeke ngibone kubaba womuzi kufanele ngiyomithisa next door. Because it means angikwazi ukuhlonipha mina, angikwazi ukuhlonipha umuzi wami, and angikwazi ukuhlonipha abantu engihlala nabo. So what are your expectations for yourself and for your family? Enye into engiyibuka ingithinte, uthi uNkulunkulu mesesibuka lesi sithelo athi ngitshalile ukuze uthele. Baningi abantu aba-frustrated. Ngiyayibona emasithandazi eNgusali ngo-12, abantu bathi Nkosi ngicela umsebenzi opermanent ngento engayifundela, Nkosi ngicela umsebenzi opermanent ngento engayifundela. And I'm like, what if it's not the plan of God? You may have whatever oyifundele, but manje uNkulunkulu naka ama-chances awu-20 ngizokunika umsebenzi. Why do you still harboring ngento owayifundela? Bese kuba a second group of people ophila impilo yakhe ekhompyutha nontanga yakhe, ontanga bakhe. Athi akwenzeki ukuthi bese uyambuza ukuthi why are you frustrated? Angasho ukuthi I'm frustrated because I'm not progressing. Angasho ukuthi I'm frustrated because angikwazi ukulungisa izinto zami. Athi because ontanga bami. Then you start realizing ukuthi lo muntu is in a competition. Uphila impilo yokubheka ukuthi abanye abantu benzani. Uphila impilo yokubheka ukuthi osibani sebenani. And ayikho into frustrated njengaleyo, because ngihlale ngiwenza nomzekeliso ukuthi sisakhula, imajority yethu iyayazi lento. Sasiney'ngubo zokuhlala ekhaya, yakhumbula? Iy'ngubo zokuyodlala umhlala ekhaya, iy'ngubo zokuya esontweni, ney'ngubo zokuya edrobheni. Wawungeke udlala uthathe iy'ngubo zokuya esontweni nokuya edrobheni udlale ngazo ekhaya. Uma ukuthi ukufakile eqhamuka umzali, uyokukhulisa ngendumo. But that's the same thing. Mina ngizothatha iy'ngubo zokuya edrobheni ngiyigqoke ngoba nakho ufuna ukukhompyutha nosifani bani, and only to realize lo muntu
lezi bayigqokile lezokudlala. You're competing with umuntu who's not in competition with you. And that's dangerous. Lento ngiyibona uma begijima abasubathi. You starting pacing yourself with someone else. Ungayiphesi nomunye umuntu ngoba usazi stamina sakhe. Awumazi nomuntu oyiphesa ngaye ukuthi unama-accolades angakanani. Uzoyiphesa nomuntu oyitshela ukuthi ufuna ukumjabula kanti kade bagijima o-comrades. Wena usaqala uyafufusa. Stick to your lane and do what works for you. And that's important. There's another point engiyithandayo. Thandwa zami, uma niphumela ngaphandle, every fruit ithela ngesikhathi sayo. Out of season, khona amafruit ongekuwathola. Now you need to ask yourself, am I in the right season to bear fruit? Sometimes akuyona isizini asikakafiki isikhathi. But how many of us are willing to be patient with ourselves and with God? Sivuma ukuthi inkosi isikhathi asikakafiki. Imicabango yami nemicabango yakho ihlukile. Ukwenza kwakho nokwenza kwami kuhlukile. Igama likaYise lendodana umoya.